Ikusintwana, ikusintwana. Ngishayela iglasi lapho, ngishayela iglasi. So ngishaye ngi-freestyle massive blind, abangeke baze bayimele mfana. Ngishayela iglasi lapho sa. Ya, gcwalisa, gcwalisa. Ya, mamela. Manje ngiqala ukurepha kanje, ngiyathemba uzongizwa nami ithi ngishelele nyana, ngagcina kudala ukureleasa. Ngiyakutshela, I'm on fire vele, ngishisa umviligiza mase ngichaza nocherokho mangithanda ngagayistina namalyric kwamaskeri sengiphenduka i-tooth mase ngikafula ichili, sungangitsheli ngoperiperi ngiyinjengafasiku nongoloza ungangisukeli mase ngihlafuna inhlefo kwethemba lami angilamleki vele ngimbidli kasirap vele ngishova so mahitho amahlukile vele, I'm better than before. Waphuza ibhodle lapho ngithi ukushaya ichord bese ngibreake wonke umuntu bese kukhupha i-spinal cord, bathi usikhafiso kumrap bakhiphani ibuzi, cela ngijikiseni le nkomo, ngiprefere imbuzi, lyric lami lahlaba blind, lihlaba bo ajuzi mabangizela ngeteki, mina ngifika ngama-boots mase ngiqala iclimb ithothi ngiphuzisa iwine, sibambe inkunzi sidakiwe sifike la sidayi, angeke siphuze lutho baba, even if you cry bese sikubambe maratha sithethe ngawe sinayi. Once upon a time, let me make it short, ngizokubhekela ngerhyme ngizwe Optimus Prime, I'm like uScotty mangivuma mangena bathi ngiyahlupha vele ngikudisa mangithanda vele amakhanda azoduma opse dala ngikhona egamini ukuthula kwami akusho next yimi imbizo evarini bafana bami konjubani steering, I'm gonna follow the ghetto, ngiphathe wonke ama-mention angiphakameli icherry cause impama yami heavy, mongangizela istori ngizokuphaphamisa ethuneni, ngicela nikhulumeni ukuphi uhulumeni awukade nithuleleni abaningi abavumeni, yeah, nale beat ngigibela kameni mase ngishaya impandla egamini ngiphenduka uhimeni, dala ngithulile manje kulinga mina ngimamele, ngibona ngathi sephelile majiteni ifakele sure mina ngingcwali vele ngizontshela nalabantu entomana nabo nikade bayaniphithela nalo mhlaba unjengebhola manje bayangidefend bangatholi i-free kick ubheke mangibakhahlela check. Into wayicala nini? Afiri mina ngicela ukushaya inumber 2019 yabo, ah ya, bekuyi-2020 firi yabo. Yabe ngisasuka eMpumalanga firi yothola ngifike eJozi firi ngada ngageleza firi nakhona bengingafuni ukuya ngala eJozi sibale ethola. Yes sir. Ya, bengingafuni firi, kwangisiza ukuya kwami ngala eThembisa, bheka maye ngishaya inamba maye ngiyabona ngatayile ngile izongigelezisa something yabona lele. Straight, straight. Ayicala vele senginesikhathi esibaya mfethu ngikudayile ngilena mfethu yabo, dala ngikhona igame. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Although abantu abayithatheli engqondweni ilayileng mara mina feel nje yami elengile izongiphumelelisa ngelinye ilanga ayithola. Ah, straight. Bazoyithatha serious mase ngiphumelele maye bangasitshela ukuthi ya aleyasika aleyasirasela yabona into ezikayo mfethu abacava abantu bayaringa la ngaphandle zinkulumo ziphili nje yabona layileng angeke ziphele inkulumo mara mina ngalayileng le ngiyacava one day iphumelele.